umkhonto wesizwe mhla 29 May. Uma bekuphendula kabi, siyacela ungadinwa kumbe. Uzenze nje isimo esikhashana. Ungadinwa nje ushone phansi, ushone wena phansi. Meqaqamuka umlinde nje aqaqamuka qele. Ngoba phela vele ulimele. Njengoba nathi sisemkhontweni vele nathi silimela ngenzi. So manje naye ke ungadinwa ukuthi wena uyena ulimele kodwa nawe udiniwezana. Sibatshela ukuthi cha, siyakuzwa. Futhi lokho kushoyo kuyiqiniso siyakwazi. Nathi besikhona lapho. Ingakho sithathe lesi sinqumo sokusizela ka-MK ngoba besibone lokhu nawe okubonayo njengamanje okungakugculisi nathi ingakho sithathe isinqumo sokuthi sizivotele umkhonto wesizwe ngoba ilona qembu ekuyilona nje esenzosikhipha endlini eshayo. Ngoba siphume endlini eshayo sibonile ukuthi sekukhona indlu engashi. Iyona-ke lesi esifuna ukuya kuyona. Ngifisa lokho nje ama-comrade sihambe ngenhlonipho siye lapha emzini yabantu sihlukanisane nje kahle. Singalibali ukuxoxa nje la endleleni kodwa sifuna i-capacity esoyithola umsamo nje wemizi esoyingena sishiye leli ivangeli lomkhonto wesizwe. Ubona ukuthi futhi-ke uyakuhlula uyabona ukuthi akusekho nje ozokwenza usho hayi no besingezini asifisi ukuxabana nawe ma kodwa nje bese isicelo kodwa-ke ngenxa yokuthi asixabani ngibonga ithuba ongiphele umkhonto wesizwe bese nje siyahamba futhi kahle uvaleni singaxabani namuntu. Sihlangane ehloniphayo singumkhonto wesizwe. Futhi solithatha ukhetho ningasabi emakhomeni. Sizolwina la nje sazoba ningi nje nani sabantu siyazi. Yazi ukukhona siyazoza khona. Solithatha nje ukhetho emakhomeni ningesabi ingasabi ngomkhonto wesizwe qwani ikhipha zenu zonke izinsuku. Akushona ilanga kukhona abantu noma bawu5 obatshele ngomkhonto wesizwe. Musalala nje kungekho umuntu omtshele ngomkhonto wesizwe akanje. Udala ngempela. Asilaleli kukhona umuntu omconvincile ukuthi akayovotela umkhonto wesizwe. So angifisi ukulibazisa ama-comrade umuntu uhlale ekhuluma vele kakhulu, ngikhulumile kakhulu, ngicela sihambe siyohlonipha lapha kodwa nje sishayele isipikisi ukuthi sicela uvotela umkhonto uze usho futhi ngoba iwona ozowina. Akushilo lokho. Uma ungabazi ungabazi. Hayi uzongaqapheli. Ngoba iwona ozowina. Asifisi usale ngaphandle. Ngoba uvotela enye inhlangano ungavotela umkhonto wesizwe. Kusho ukuthi uzokusho ukuthi ngisafuna ukuphuza amanzi angcolile ayedla ney'moto zamanzi. Ngisafuna ukuthi ngihambe emgwaqweni oyigugu. Akwazi 30 years siyabona sihamba la. Sifuna ukushintsha lokhu kuphela. Siyacela-ke ama-comrade sabe ngenkulu inhlonipho sihloniphe imizwa esiyakuyona. Ama-comrade-ke ngicabanga ahlukanisiwe ngendlela ahlukanisiwe ngayo namanje angenayo siyawamukela sizowahlukanisa futhi nawo siwafake lapho sihamba amavidiyo 3 leadership bese kupheli awu 3 amavidiyo yabosebenzisa amandlana abentalisa awu 3 amavidiyo ezwethiwa azohanjwa apha abafefetheni. Sifisa nje ukuqopha umlando nje namhlanje la apha abafefetheni. Amandla!